Ngibingelele babukele emakhaya ubingelelayo uWele aka Wele ntwana yaseDurban. Ngiyathemba mbukeli nihleli kahle lapha nikhona nakuba zikhona ingqinamba zomhlaba. So namhlanje sisesiyanda. Esiyanda bakhala nge-decrease of alcohol volume in one of their favorite vodka of all times, Ismiramira. So previously Ismiramira was on 43%, now it's on 40%. As the cutting X, we simply want to know ikhalazo zabo. Uyazi ngembukeli i-cutting X ayikho ngaphandle kawele elokishini eshaya up and down. He's already out there to dig us information and tell us ikhalazo zabo ukuthi kahle kahle inkinga yabi kephi. Mbukeli wena send us a voice note lapha na WhatsApp usitshele ukuthi is this a good thing or a bad thing, this decrease from 43% to 40%. Showcase wele. Danke lapho mabizo estudio ngibingelele babukela emakhaya obingelelayo uWele aka Lewe ntwana yaseDurban. Well namhlanje ngisesiyanda, it's not the first time ngila isiyanda noma ngasakhumbuli kahle ukuthi ngangizokwenzani ngiqala ukuzalana, but namhlanje ngize ngezikhalazo zala endaweni bhuti wami bengisacela ukubuza yini nasenikhala ngakwenze njani. Uyabona msakazi, udoti lento enzo leli ithimba leli livubu lisimiramira msakazi. Hayi okay, hold on. Ubhuti ngabe ubani amagama akhaphalala? Mina msakazi igama lami nguEnzo. Zimbi indaba msakazi. Ugologo wethu esiwuthandayo nesiwesekayo awusafani naqala. Uyabona msakazi, Ismiramira asiwona u40%, su43%. Lento abayenzile isilimaze thina abathandi baso. But Enzo mfowethu, don't you think ukuthi that has something to do mhlambe with your health? Healthy. Hayibo. Phela msakazi Ismiramira sango 1818, that is 207 years. Konakele vele abasiyeke sifele kamnandi. Ngiyakuzwa mfethu. Enzo, mawuthi ugologo wenu enusekayo oyintandokazi yenu awusafani, ngabe yini umehluko? Uyabona msakazi, bengazi ukuthi mangishaya Ismiramira inkonzo yaseKamerweni uhlehla iluphu uqaba ku-implant. Uyabona manje msakazi kuyabheda noma uyakhala igraph yehlile msakazi. Uyabona kuqala ube nginike ngisho imali ethi angihambe ngithenga ibhodlela Ismiramira. Manje akasayenzi leyo nto uthi imosha imali. Uyacabanga into ibhlungu kanje msakazi? Ncesa mfowethu. Manje ilokho nje okwenza ukuthi nivale umgwaqo. Msakazi, ukuba umgwaqo asiwuvala ngizolwa ngithi ngaba nikho la. Uyabona sometimes you should think loud. Oh, yeah. But ke Enzo mfethu, honestly speaking, angiyiboni ilunga anytime soon le issue yeni. Ngaphandle kokuqashwa kwe-loop lokho nokuhlahla kwe-implant, yini enye oyikhumbulayo ngogologo wenu lo intandokazi? Uyabona masibathathu sekumele sithenge 2. Kanti kuqala besishaya 1 sanele sonke. Kuweseke umuphuza noNgcobo ngoba ngeke ulizwe. uNgcobo phela kamingi uthola umuthi enkomeni. Ubani uNgcobo? Hawu. uNgcobo. Oh hayi kulungile Enzo. Mfowethu, na umbuzo. If lo 3% enucelayo anutholi njengokucela kwenu, nizokwenza njani? Hawu kulula msakazi. So zenzela thina esethu si-edele thina lo 3%. Vele umfana kaNgcobo uyakwazi ukusenza. Inkinga ukuthi esakhe sivele sibabe kakhulu. Somkhotsha la ekubabeni. Awusaba ukuthi nizoboshwa? Hayibo, sibulale ba. Amaphoyisa wayiphathe kahle msakazi. Esinye sosidayisa, esinye sosiphuza. Futhi lento enifuna ukuyenza is prohibited. Vele sifuna yona iprofit msakazi, unicatesa la mahala kanti. Lento enifuna ukuyenza ivumelekile. Owemsakazi. La eSouth Africa uvumelekile yini ukuthi uhlale la eSouth Africa uma ungenamaphepha agunyaza ukuthi uhlale la eSouth Africa? Obvious uvumelekile. Kodwa abangaki? Hayibo futhi ngizokwazi ngani mina njengoba begcwele izwe lonke nje. Siyekeni ke nathi senze umshikashika wethu ngoba vele ngesizakala. Enzo akugcwale wesivile. Wemsakazi, uma uweak thina singene lapha. Ngedlala abantu phela thina. Now bro, I'm not being weak. Ukusebenzisa ingqondo nje. Imagine wasting your youth just because of some fake alcohol. Wemsakazi, ubani ungayisebenzisa ingqondo? And if future yinto eseza engakafiki. Angikwazi ukuwaste into engakafiki. We Enzo, uqaleni uphuza utshwala.
Ubhiya ngawuqala la ko-23 kwase ukuthi ugologo ngiqale ngo-28 kwakuyibirthday yami. Uyazibona uye kutshwala? Ha. Mina utshwala ngibiyeka mase ngidakwe kuphela. Ngasobha. Ngiba dry. Ngiyoma msakazi. Oh. Indoda ifuna ukuba wet. One way msakazi isikhathi eside. Sibonga kakhulu mfowethu ngesikhathi sakho. Enjoy the rest of your day. Cha mina msakazi ayikho into engizoyibonga. Ngiyobonga mhlazana kwalunga lenkinga lesibhekene nayo yokwehliswa kwephesenti lesimiramira. Ave niphapha nabantu bama TV niyawakhankasela ama views. Kanisizi kanti. Yaphapha lo muntu. Mbukele ekhaya, I hope you can see ukuthi isiMiramira kule ndawo it's everyone's favorite. As you can see the guy next to me is super angry but hopefully umuntu safe. Butwami kunjani? Yaphila njani bhuti? Ongiphilile mfowethu, mina igama lami nguWele aka Leway. I'm from iCutting X okuwuhlelo leindaba. Ngizwile izolo kuthiwa benivale uMalandela Road okumgwaqo obusy. Ngicela ukubuza mfowethu, ngabe yini wrong? Sitiniwe umsakazi. Abavubeli baqeqa basithatha notice. Ukhipha kanjani 2% alcohol volume ungasicelanga thina baphuzi baqeqeqa? Yazi, I was talking to one of the guys ohlala khona endaweni ngathi maybe that has something to do with your health. Healthy. Kahleni bo. So ngasitshela ngehealth ava kweminyaka eminingi ngaka. Ayona iminingi. Asixelela ubhuti amagama akhe aphelele ngabe ngubani? Igama lami nguNtsimbi kayigobi. Ntombela. Oh, Mtsimbi mfowethu, ngisacela ukubuza. Between lesi simiramira lesi ebese u43% nalesi esu40%, ingabe ukhona umehluko? Umkhulu. Oqala usuyakwazi ukuphuza isiquni ungahlini. Ekuqaleni bingenzeki leyo nto. Mawuphuza istiff kumele uhline kungabe ngathi uphuze yakhwili. Yilo nje kuphela umehluko. Hayi, enye into wena mfowethu. Mina isingisi angishaka mase ngiphuze uqeqeqa. Akufani namanje. Khala ngisho umama athi gonna those days. Mana kwensimbi. Alokho nje sengaze nivala umgwaqo. Hayi, enye into wena mfowethu kuphazamiseke izinto eziningi kwaze kwaphazamiseka neperformance yasekameleni. Aw, yazi okwesibili ngizwe umuntu ethi kuphazamiseke iperformance yasekamereni. Insimbi mfowethu, why ningathengi ibooster ebhekene nombhede ngqo? Uba mina uthi angithenge umuthi wokuchatha ngichathe. Ya, kanti konke ronke ngokuchatha. Emall icabhaza embili. Khona esibhalwe uentrance, khona esibhalwe exit. Uentrance kuyangena, exit kuyaphunya. Kanjalo ke nakumuntu umsakazi. Edidi kuyaphunya, akungena. Chaza kodwa ke mina angichazi wemfethu, hopefully umbukelo uzwile lapha ekhaya. Mtsimbi uthe didi kunjani? Akungena. All right, loud and clear. Adlulele phambili mfethu, ngikhuluma nje iqiniso. Le matter yena ngiyiboni izolunga anytime soon. So what's your next move? Yakhuphi. Sozanzela thina yethu. Sasingancenga abantu ngento ezosibulala. Awubuye ngani utshwala ngoba uyazi beyabulala? Hawu mina angifuni. Impilo enzima kamuhle ezusobho iyasinda. Usho ukuthi bonke labantu abangaphuzi bayasinda yalo? Kakhulu. Inkinga igibelene wena wabonela amagalala aqoqoshene. Wemfethu ake sikhulume nje iqiniso, iviolent ayisolve inkinga but izenza zibe nese, so zibe worse. So ngiyafisa engazi ukuthi ningathola enye isolution ngaphandle kwaleyo ukuthi kushawa abantu. Hayi, thina singamaZulu umuntu umebheda uyashawa. Sibonge uWele lapha endaweni yaseSiyanda. Mbukile usabukela yona iCutting X. Igama lami nguWele. Fortunately today WhatsApp line wethu is down, but ke mbukeli uyazi I got you covered. I'll be reading ama comment wakho lapha na ku Facebook. So without wasting any time, let me read ama comment. Previously before we went to Wele ngicela ukuthi please tell us ukuthi wena what do you think about this thing ukunciphiswa kwe alcohol volume lapha na kwiSmiramira. So I'm going to read our first comment.
Okay, so here we have uMakaboy. uMakaboy uthi wele bhuti wami mina iyangijabulisa le ndaba yokuncishiswa kwatshwala kwiSmira. Ave senomoya phansi ubaba kaBoy shuthi lo 3% iwona obumenza isiqhwaga. Ungambona unjani ebusweni namaskazi? Ngiyabonga ngohlelo lenu. Oh hayi bonga thina makaBoy adlulela phambili. On the next comment ngizothatha Themba uthi uThemba Shosho Cutting X. Mina wele dog ngiyibona ifana lento because at the end of the day utshwala beyadakana nomunye umfowethu la ngasekhaya udake watshela umakhelwane wakhe ukuthi uyathakaza kodwa uthi spin-off siweek. What if uninja ngempela unepha asazi asathe icomment yokugcina lala sizothatha uqanda_egg. How is it about asizuqanda uthi as long as it doesn't affect my 350 we good. Asibuyele kwele siyanda. Hayi ododo. Sibonge lapho kuwele studio kubingelele mbukele ekhaya ubingelelayo uwele ngisakhona endaweni yaseSiyanda ngisathatha ikhalazo zabafethu njengamanje sidingida indaba ka3% osekuvele ngokusobala ukuthi abantu abaningi la endaweni ayibaphethe kahle kangangokuba izolo kade bevale umgwaqo obizwa ukuthiwa uMalandela Road okumgwaqo obhizi kakhulu. Buti wami kunjani? Ngiyaphila ukuthi nje hayi nginyanyile. Okay, angicela ukuthi le kunyanya kwakho sibeke eceleni kancane siqale la. Ubhuti amagama akaphelele ngabe ubani? Oh hayi igama lami nguMotion Fakazi ngowakhona khona la endaweni. Okay Potion Fakazi. Potion ake sibuyele kuleyo kunyanya kwakho. Potion okunuka yini? Ngithe Motion Fakazi. Oh ncese mfethu azi ukuthi manje ekhanda kuningi kugcwele yabo at once. Oh hayi liyabonakala ukuthi lilayishile and leli ngathi overload. Mbukele ekhaya, this question is for you. Why abantu abawomahlalele bedelela kanje? Hayi ushwebeleke mina ngiyahola. Awukahleni bo unamanga 370 every month uyangena ngale nje kweyitori. Mangitshela ngo370 inyanga eyinde kanje. Awu phela ngiyawathola nama piece job anyana. Ama piece job nini njoba nesikhathi sokushisa umgwaqo nini? Hey angaze ngishise emgwaqo. Mina ngithe umgwaqo abawugumbe straight ongaphesheya banqabaka ongcobo namabhloko anzima. Wofuthu akusiyana wonke umuntu ohola u370. Abanye abantu bayasebenza bayavuka baya emsebenzini. Bazoya kanjani emsebenzini umgwaqo usukunje? Ngihlangana lapha nalokho mina Msakazi. Bona bathule bathini ugologo wethu unqundwa amandla. What if abaphuza? Hayi ngaqhubani ngamadola. Awukho umuzi ongasithengi iSmira la endaweni makunomcimbi. Ayi usho ngalokho? 100% sure Msakazi. Ngihambile mina imicimbi kule ndawo. Alright, ngisacela ukubuza ke. iSmira lesa bese u40% nalesi esu43%. Umehluko ngabe mophi? Yabona Msakazi. Lesi sidala besishape besikudakwa. Yabona lesi sisha siyabiza futhi asidakwana. So mawuthi uyayicalculate lento uyabona ukuthi iwaste. So uthi lo 3% okhishiwe usenza sibe weak. Hawu kakhulu Msakazi. Ayisekho le yanto le ethi qimba mase singenile egazini. Lo mcabango lo othi babhonye bonke bakudakelwa awusafiki. Umuntu useveda naqhaphazeke nje ayithulele. Motion basuphuzile uyalwa. Hayi ukuthi ngikhonza ukulwa Msakazi. Ukuthi angizwani nomuntu okhuluma into engayizwa kahle. Hawu Motion ngantona uphuza namashayina yini ngoba phela ngicathi iwona angakhuluma into ongayizwa. Msakazi engathi angizwanga kahle.
Ngithi mina angimfuni umuntu ongibhedelayo. Oh hayi siyakuzwa mfethu. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho singaboka cutting X. Hayi. Angibonge nami msakazi. Ngibonge nokuvela kumabona kude. Congratulations. Welcome again. We are still here eSiyanda. Ngizwe kuthiwa izolo izakhamuzi zakule ndawo beyivale uMalandela Road okumgwaqo obhizi kakhulu kodwa ke akasibuze ukuthi ubhudu wenze njani mhlawumbe uzosichazela yena. Bhudu wami yini kwenze njani? South Africa ukudluka lo msakazi aseneme neze lento eyenzekile kufana nokuthi kukhishwe ushukela kuyidanono ngaphandle kwemvume yezingane uqekeqe belu 43% kuyiqiqise ku 40% iwrong leyo nto leyo ngabe kungcono kuba lo 3% abawususile bawu-edile. Don't you think mfethu ukuthi omunye umuntu angathi mhlawumbe makuthi bu-edile lo 3% angathi hey ngeke sesiyabhetha strong kakhulu compared njengoba ususiwe? Hayi ku wrong khona lokho msakazi. Ngabe kungcono kuba basivumelile sivote basirobheke ngamavoti thina saliwe nje singenzanga lutho. Hawu ndoda songaze usebenzise igama elinzima kanje ukwaliwa ngotshwala nje. Msakazi mina utshwala bukaze bangilahla kuzo zonke insuku enzima uqekeqe ubukhona mhla sifihla ugogo eNcome ubukhona futhi mhla sifihlwa umkhulu eMkhomasi ududuza insizwa. Mfethu uzokala ukhuluma kamnandi ngotshwala mfethu uqale nini ukuphoza? Hey yazi msakazi ngeke uyikholweke le. Woza nazo mfethu the viewers are waiting mfethu. Ngimusha mina kulento utshwala kodwa ngizokutshela ukuthi ngaqala nini. Kwaku 2010 ngiqala utshwala. U2010 lo South African FIFA World Cup. Yebo, futhi kumayelana nayi World Cup. Before it's been like 16 years later, why uthi umusha? We are heading to the second decade now. I-decade ipona yona yini? Oh, i-decade u10 years. Yes. Umuntu seqeda u10 years kutshwala. Na mfethu akona 10 years kahlahle u16 years uphuzana notshwala. Hayi. Cha phela uzukungihambela phambili. Impilo yami lesikhuluma ngayo la. All right, asidlulele phambili. Ubhuti ugcina ngitshela ukuthi yini le yamenza wagcina ephuza utshwala. Hey, yasicishe ngakhohla msakazi. Ngangiselebrate igoli lasiphiwe Shabalala. Ingcwenga yegoli. But that match ended up being a draw. Celebrating wasn't that necessary. Usho ukuthi umtsinso kuzumelela kulelizwe. Umtsinsi angisona isihlahla. We bethu. Indoda, ngabe liphuza nje uqeqeqe. Cha, ngiphuza amanzi. Yini indaba uyagula? Angigoli indaba. Odokotela abamvumeli umuntu osebenzisa imishanguzo ukuthi aphuze ngoba lokho kuzoziphazamisa ukusebenza kwemishanguzo. Oh hayi mina ngumqemane mfethu. Awukho umqemane ogqoka size 26 okhalweni. Hayi bo hey ngigqoka u28 mina ngimkhulu kabi. Umkhulu. Yeah, asidlulele phambili. So I heard izolo ukuthi benumvalo omgwaqo. So do you believe ekuthenini violent iyayisolve inkinga? Msakazi ubani wathi umkhulu wena? Hey, awuhleke uqede ungitshela wesiqedile. Hayi sengiqedile. So izolo ngizokuthiwa benivalo umgwaqo. Uyakholelwa ekuthenini udlamela iqeda inkinga? Kakhulu msakazi. Uyabona nje kaZulu umuntu mayibhedile uyashawa. Futhi mayishawe kahle engabe saphinda. Nathi izolo lapha khona umuntu osukelile wachitha isimiramira sethu. Bese simthinta bhuti uhambe ethambile. Hayi bo bhuti nizoboshwa. Hayi njengoba ngisho nje. Uhambe ethambile ngeke ayenze into engasile. All right. Sibonga kakhulu nesikhathi sakho bhuti. Bonga mina msakazi.